noma bengidunisela nangezinqe nohlefana nje nenzani fuse gani itabani kutsho mina manje ngithi mina yini qinisile ngithi kini nalento lamanyala enziwa kwaMayimayi kanti ngikoMayimayi nje sonto ledlule lapho kwaMayimayi indawo yethu leyana eyigxekwa ibuka kude kuthiwa udlele ivalweni zama wardrobe igxekwa ngoba nakhu iduma amabhinqa iduma ethina njengoZulu ithatha lobutabane lifaka la emabhinqeni manje nalayo masikani sengiyibonile ezimbalwa ikhona seyifikile lapho phitho zitabane kwenze njani noma bengidunisela nangezinqe nohlefana nje nenzani ngempela lamanyala niwenzani ngoba yimini umelusi la yimini umuntu obheka isimo la manini akhandaneni trend niduniselane le nukuhlama le kude hayi la nizokhanda into onithatha ubhinqa bethu nithande isiko lethu nithatha impepho yethu niyembathe nenze lamanyala niwenzayo fuse gani itabani kutsho mina manje fuse gani zitabani nivunulana ngemvunulo kaZulu nivunulana ngihlola mona ijama kuzeliwe masingavumela lento izwe lethu lifile ngeke obabamkhulu bevume life ngathi ngeke bevume life ngathi ngeke sikhona nje sinamashinga nje fusekani izitabani kwaMayimayi lapha kugcwele itabani ubusuku nemini abantu abasalali usuku nemini itabani ziyabhensuza lapha ziphema amahalbi sekungena namahalbi lapha thiwa kunentuthuko amaphi ayibona intuthuko yensango nama drugs gcwele amahosha abadayisa bukhoma lapha la fihle kakhulu ngiyababaza as a president of the Bhinqa Nation I'm sending this message straight to all gays ukuthi fuck you is enough wenzeni konke ningakwenza kodwa uhlukana nemvunulo kaZulu zinja ngiyaqalekisa lo mshado wenu bene ushada sak izinja yecula ayishebe noma bengidunisela nangezinqe nohlefana nje nenzani fuse gani itabani kutsho mina manje ngithi mina yini qinisile ngithi kini nalento lamanyala enziwa kwaMayimayi kanti ngikoMayimayi nje sonto ledlule lapho kwaMayimayi indawo yethu leyana eyigxekwa ibuka kude kuthiwa udlele ivalweni zama wardrobe igxekwa ngoba nakhu iduma amabhinqa iduma ethina njengoZulu ithatha lobutabane lifaka la emabhinqeni manje nalayo masikani sengiyibonile ezimbalwa ikhona seyifikile lapho phitho zitabane kwenze njani noma bengidunisela nangezinqe nohlefana nje nenzani ngempela lamanyala niwenzani ngoba yimini umelusi la yimini umuntu obheka isimo la manini akhandaneni trend niduniselane le nukuhlama le kude hayi la nizokhanda into onithatha ubhinqa bethu nithande isiko lethu nithatha impepho yethu niyembathe nenze lamanyala niwenzayo fuse gani itabani kutsho mina manje fuse gani zitabani nivunulana ngemvunulo kaZulu nivunulana ngihlola mona ijama kuzeliwe masingavumela lento izwe lethu lifile ngeke obabamkhulu bevume life ngathi ngeke bevume life ngathi ngeke sikhona nje sinamashinga nje fusekani izitabani kwaMayimayi lapha kugcwele itabani ubusuku nemini abantu abasalali usuku nemini itabani ziyabhensuza lapha ziphema amahalbi sekungena namahalbi lapha thiwa kunentuthuko amaphi ayibona intuthuko yensango nama drugs gcwele amahosha abadayisa bukhoma lapha la fihle kakhulu ngiyababaza as a president of the Bhinqa Nation I'm sending this message straight to all gays ukuthi fuck you is enough wenzeni konke ningakwenza kodwa uhlukana nemvunulo kaZulu zinja ngiyaqalekisa lo mshado wenu bene ushada sak izinja yecula ayishebe